Asi. Hey, kuse. Wenzani manje? Ngizani? Okay. Hayi phela ima. Asemlinde phela angithi ngemphaza ngimlinde telephone. Sawumekulinde mina futhi. Awukahle. Ubani usezimeni lapha kwami nawe? Wangibamba. Eyakho le phone. Yeah. Eyakho? Eyakho le phone? Akuyona ya. Ngabani phone uba wona yakho. Sengizomela manje ngiguquke. Phela mina kahle ngikwaza ngihleka, uqala mina gcina iphoyisa. Yabo ngaqeshwe okapi nje manje. Angathi angikulwisi mina bengicela ngibengishwe sengihlala phansi nombo. Ulalisa kabi. Hayi. Hey. Mawulala awulala isikhathi lokhu unyakaza. Uyasakani wena? Hawu passport. Oh, uyafunda? Uyafunda? Funda apha. Hayi. Ngaqala phansi ngase ngiqedile. Uqala passport? Oh, uyiphangele ngani? Hayi angidli kakhulu. Awudla kakhulu? Pho isisu. Kanti isisu umkhaba wenziwa ukudla nomkhaba wenziwa ukuthi nje ukhululekile. Ukhululekile wena? Ukhulwa yini ungasebenzi? Hawu. Yini ekhululwa ungasebenzi? Ngikhululekile. Ngikhululekile. Uyisela kahle wena vele? Ngikhululekile phela esikoleni. Ukhululwa yini waphela ukuthi uyafeyila akekho umuntu aqala phansi isikole. Khululeka esikoleni. Othisha bangithuma njalo. Ingane ezazalwa zempethe. What's uyabaleka? Ngiyajima. Uba u5 manje. Oyihlalela kumina ifoni. Mawujima. Namothi ngijima. Akuyeke ukujima mama uzongilimaza ulima uze ngaki uze ngale hayibo. Sasiyeka indaba yokujima. Akafoni. Uma kantini. Yosho 5. Yeah. Hayi yabona basi. Ekhayeni kahle ninjani proc? Yeah. Ni proc ekhayeni? Hayi siyikhaya. Yazi ihamla ila ithenini. Pho ukhuluphaliswa yini iproc ekhayeni? Ngoba ekhayeni kokudini proc yini ethe ngamnandi. Umama wakho. Ngenzeka ukuthi mhlamba akayiboni ifoni yabona. Noma ngihambe semsebenzini wakhe. Ungaya. Asahambe. Washiya ifoni uye khona. Hawu, hayi. Kuphela hayi. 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 Ngiyazela manje. La. Hawu. Okay ngilambile. Ulambile? Ngena upha 8. Hawu ngithatha upha. Hawa phone. Phone. Awari. The 50. +5 man. Allo ma. Ya kade ngilindile ukuthi ufone awufoni. Ngithi mina ulento ukhe wasendlini kanti kuphi ngoba ngiyawucinga la ohlezi ba khona ngibuza baba. Ngizombhaza. Uphi yena? Ngizo. Uthi akunayo airtime.
Oh ngimbhaso. Okay. Okay, sure. Okay. Shapo. Uthangifonela angibhasi baba. Awukahle. Kumele mina ngiphinde ngilinde baba wakho futhi. Hawu. Hayi nina Manje broke kake nina yini broke kake. Kumele ubhaze ngiphinde ngimlinde. Hawu angithi manje bahambe nokhi. Njengoba ngihlela ngilento ukuthi ngingene bangitshela ukhe bawubeke. Oh kula ekhakeni. Yeah. Oh. Akona bhatle kathi. Yeah khona. Khiwe ngaba ngishayela iwindi mawuthi kanjani. Manje konke into lokho. Kunezinye 3. Ziyalo. Ama pitbull. Oh hayi cha. Hayi ni broke kake. Ni broke. Oyini uyaduba manje awusalindi phone. Ngikwazi ukulinde le phone le. Manginika. Hayi. Uzofona apha. Yazi baba uyashesha ukufona. Hayi mfethu ngeke ngikhathele mina indaba yenu. Broke. Broke kake. Amusukuduba mfethu. Ubaba uyashesha ukufona. Lalela ngeke ngikwazi nokulinda. Sengihlala ama 5 onke. Sekumele ngiphinde ngilinde futhi. Hawu kahle mfethu. Awudlokuzini mfethu. Buka abangisukazi nanegama. Hayi ngeke. Uzofona. Nginika ifoni noma ngihambe. Silinda phone. Hayi ngeke. Akusho mribe. Hayi fuseke. Hey. Ngeke labo fuseke. Hayi ngiyoba kuzwenye indawo. Hayi nina niyabheda nina. Dlokuzini kabe yami. Hayi fuseke. Madlokza. Hey. Kwahle manje mina ngisele ngadwake lana ke. Osimlinde mfethu. Kanti ngingwakini ningozihlela nawe. Oh. Hawu mjidi. Uyaduba. Uzofona kubaba. Uzofona. Uyeka ifoni. Awuyasenda ifoni yami. Hey bafowethu. Njani lapha ngisalendela ithama lika phone lana. Kodwa usezofona. Ngiyamazi yabona mase njengoba sekuya ngolento ngo7 nje. Usezofona. Ngakhohlwa ke lapho lento nje usubscribe. Mhlawumbe sen subscribe nje subscribe manje, comment and like uve la phone fast sibone. Yeah. We wala 17 nama usalendile. Usezofona kodwa. We buka mina sengivuye ngani. La ngilindiswanga ke lapha abantu uyabo abangishiselayo. Eyona ngibambezela umjita wena. Nama nje phone. Mhlawumbe ngasitshela abantu ukuthi basubscribe uzofona. Ngicela subscribe. Lo mjita athi ukuthi mhlawumbe into zakhe i-suspension izifeni akubaba wakho yabona bese nami ngiyawazi ukuyithola lento yabona. Phela masukulento nje akafuni phela. Asemlinda phone. Awu ngeke angisamlindi ke manje mfana. Uyayibona lento? Asemlinde. Amadlokozi. Dlokuzeni. Hayi bafethu botsha.